Good day, another segment here, More Zion Music, we engaging life. Go to YouTube channel, More Zion Music, like, subscribe, TikTok, engaging life. Sila sinomholi, we were here and we were so blessed. Isihloko enisithole kwisemo namhlanje ukuthi we are in a potter's house. Sisesandleni sombumbi. Nginomholi la. Uzosho ukuthi why we here and what was this service all about? Leadership. Good day, sir. Thank you. Greetings. Thank you. Nakuba abalandeli nababukeli beMonza Music, abalandeli nababukeli be-Engaging Life. Yes. Indima ngeyakho ba. Hallelujah. Ngiyabonga. Ngiyanibingelela bazalwane bonke egameni elihle lomfowethu Jesu Christu waseNazaretha. Sibonge kakhulu. Today we had a youth collaboration service between amabandla. It was ICG and ECGM. Iningizimu Church of God and Chosen God Ministry besi celebrate the youth yethu namhlanje. We were sharing the word of God. We were worshiping together and also we were singing together, sigwaba, bekumnandi nje, sikwenze konke. The reason for this service yanamhlanje, it was to bring back abantwana bakaNkulunkulu ndawonye, sihlanganise amasonto noma amabandla, ngoba ekugcineni sonke singabantwana bakaNkulunkulu, uyedwa uNkulunkulu esimkhonzayo. Manje besibuyisa lento ukuthi sihlanganeni singabazalwane, as we say ukuthi it's a collaboration youth service. Singagcini ke namhlanje, isazoqhubeka lenkonzo eniyibonile namhlanje. Thank you, thank you so much. Ngiyabonga, uNkulunkulu anenze kahle, amen. Sekasho konke leadership, but before we let you go, leadership, ngithanda lento eniyenze ukuthi you were commemorating, beniyenze collaboration and nidumise uNkulunkulu. We are marking 50 years of youth of 1976. Yes. Since our own commemoration of 50 years, do you think what the previous youth era 1976, what they were fighting for, is it aligned with today's youth? In short, was it worth their fight? To be quite honest, yes, it was worth the fight yaka youth yaka 1976 because today we are free. We have freedom. It's just unfortunate ukuthi sometimes sinokuphunyuka esandleni sakambumbi, kubukeke ngazathi i-youth is shifting from what the 1976 youth fought for. Kodwa ngokuthemba uNkulunkulu, njengoba nesihloko sanamhlanje besisho ukuthi in the potter's house, as long as we remain in the potter's house, konke okumoshekile kuyolungiswa ngesandla sikaNkulunkulu. Thank you. As long as you are in a potter's house, konke kuyolungiswa ngesandla sikaNkulunkulu. My leader, well said. I cannot say it better than you did. Don't forget, every Thursday, 6 until 9, ku Sons of Azania, catch Engaging Life. TikTok, Engaging Life. More Zion Music, your YouTube channel, like, subscribe.